4, siqala lapha verse 21 ugcine ku-22. Haleluya. Uma-ke nimzwile nafundiswa kuye njengokuba iqiniso likuJesu, ukuba nikhumule umuntu omdala ongowenkambo yokuqala owonakala ngezinkanuko zenkohliso, nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu, nembathe umuntu omusha owadalwa nguNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. 25 Ngakho lahlani amanga, nikhulume iqiniso, yilowo nalowo nomakhelwane wakhe, lokhu singamalunga omunye komunye. Thukuthelani ningoni, ilanga malingashoni nisathukuthele. Ningamniki uSathane indawo, owebayo angabe eseba, kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe, ukuze abe nokwabela oswelayo, osweleyo. Makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa abezwayo. Ningamdabukisi uMoya oNgcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye kuze kube lusuku lokuhlengwa. Konke okubabayo nentukuthelo nolaka nomsindo nokuhlambalaza makususwe kini kanye nakho konke okubi. Maniphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane, njengalokho noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Haleluya. Lapha kwase 4 verse 21 kugcina 32. Isihloko sithi izono zabangakholwayo. Haleluya bazalwane. Lapha verse 21 ithi uma ke senimzwile. Haleluya bazalwane. Ngoba uyayizwa lento mayingena. Haleluya bazalwane. Mawungena kuJesu lento uyayizwa ukuthi hayi khona into enganayo. Uthi mase nimzwile nafundisa kuyo. Haleluya. Sho njalo umhlabeleli ngelilanga uthi ngingena emoyeni wami Nkosi yami izwi lakho Nkosi. Haleluya. Uthi mase nimzwile ngoba uzwa izwi. Haleluya qala bese uyavuma. Haleluya. Uthi mase nimzwile ngoba uyayizwa kushintsha impilo. Haleluya kushintsha nomzimba ukuthi khona into ezwakalayo. Nkosi omsinibusise. Uthi bese siyafundiswa kuye. Siyafunda. Haleluya. Ngoba kukhulunywa ngesifundo, siyafunda ukuthi kuhanjwa kanjani endleleni. Uthi mase nimzwile. Uthi ngoba iqiniso likuJesu. Haleluya bazalwane. Yey iqiniso likuJesu. Uthi yena uyindlela neqiniso nani nokuphila. Yey umuntu uyashintsha umuntu. Akabe senaqiniso noma ngabe uyakhona ashintshe umuntu kodwa iqiniso libani luJesu. Haleluya bazalwane. Kuthiwa masenimzwile ngoba ufuna uyizwe lento inyakaza impilo yakho. Uyizwe umuntu omusha ukuthi khona ushintsho. Hey yezwakala lento imnandi lento iyaphila. Hey iyaphila lento. Yayaphila. Haleluya bazalwane. Uthi masenimzwile bese nafundisa kuyo. Uthi kuba nikhumula umuntu omdala wenkambi yaqala. Yeye bazalwane sihambi nezinto. Haleluya bazalwane. Masihamba kuJesu, masihamba nezinto nizasehlula ivangeli. Hey siyakhumula. Sikhuluma izinto ezidala. Ebazalwane khona ukukhumula bazalwane ukukhumula kabili. Khona ukukhumula lokuthi ngikhumula ingubo engiyembethe ngiyakhumula. La uphongo lokuthiwa khona lokuthiwa kugumula. Babekhumula bathi bayagumula la angazi ukuthi kukanjani. Haleluya bazalwane. Ukukhumula izinto ezidala izono lezo kuzenza uyayikhumula izinto zakudala uhambi nazo. Uyazi mawuhamba nezinto zethu lehlulana ivangeli bazalwane. Mawuhamba nezinto zakho liyakhombana ivangeli. Haleluya bazalwane. Noma ngawuthi uyafihla lapho uthi angeke baze bangibone kodwa lizokhomba ekugcineni lizokhipha ama-results. Ekugcineni yabonakala ukuthi hayi. Ubusise uthi mase uthi ke sikhumba umuntu omdala wenkambi yaqala. Haleluya bazalwana. Uthi owonakala ngezikhathi zenkohliso sesonakele. Haleluya. Masonakele bese siyakhumula izinto ukuze ivangeli libe mnandi liphushuzele. Sikhumula izinto asihambi nezinto. Haleluya sihambe emashungu. Haleluya. Sihamba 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 sidilizile sithintithile ocucuza ngoba limnandi uma uhamba nalo lingaxuxana lutho. Yes, kodwa uJesu akaxuxana lutho. Ngoba baxuba nezinto nakhambisana. Ye uJesu akaxuxana lutho bazalwane. Mangithi nje nathi kusho njalo uhlabele leli langa uthi lafike lathi fit. Hey, into fit bakithi into fit. Hallelujah, nafika. Athi fit. Ha, Nkosi. Dinga abantu abazohlala bazalwane. Behlale bese kugcwele. Ngoba ivangeli kahle tele kugcwele bazalwane. Hayi siyahlabele mthayi. Uzibana ngiyadabula iculo leli, ngiyadabula ichorus. Kodwa kunjalo. Hallelujah. Yaphila le mpilo, sephila. Bese bathi hayi ngathi asithi mzala la. Ukweba mawusindiswe bangathangisile kahle. Ngathi ngqaqele olayini. Bathi hayi ngiyantombaza ngqaqele usithanda uqaqele olayini. Asithi mzala ushiya isilabhasi. Yes, shiyanga yakasana khona izinto esiyilandelayo. Esiyalandela bazalwane. Inkosi yami simbusise. Sikhuluma umuntu omdala wenkambo yaqala. Uthi nenziwe bahle emoyeni wenqondo yenu. Wathi wasindiswa inqondo yenze njani? Yashintsha. Yeye bazalwane nje ilahla iy'mfihlo zazadala. Besicabanga izinto zezulu, besiyagezwa inqondo, iyagezwa. Haleluya. Uthi noma ngabe yethuka yenza konke inqondo kodwa besiyagezwa mase sifika kuJesu. Siyagezwa. Siyagezwa. Bese sicabanga izinto zezulu. Nkosi yami Haleluya. Haleluya. Yaguqula ingqondo. Bese siyaphatha umuntu omusha. Siyaphatha bazalwane. Sihamba singamakholwa senze njani? Siyaphethile sambatha ubuNkulunkulu. Sambatha ubuNkulunkulu yabazalwane. Yes, siyaphatha. Uthi noma uhamba uze uthi hayi uhamba ikholwa. Uzowesabeka nje noma uhamba. Kodwa kuba nomzalwane nje lona hayi ugcwele wembethe wembethe izinto zezulu. Yazi ube nesithunzi nje ohamba endleleni uze ukuthi hayi bathi khamba nusho anentombazana ayifani nabanye amantombazane. Lo bhuti lona akafani nabanye obhuti ngoba umbethe izinto zani zezulu sebhatha. Haleluya. Akulona nje ukuthi umuntu amakhulumisa isinoma kanjani ngoba sembatha izinto zezulu angisho ukuthi singakhulunyiswa. Haleluya. Haleluya. Ngikhumbula ngelilanga ngisasebenza ngapha ezabeleni ngale kofeni ngale koMayflower ngoba ngangembethe ngangazi ukuthi ngembethe. Haleluya. Nganginekela nje washing nginganakile. Haleluya. Uyabona ngiyenteka nje ngiseJohn ngiseJohn. Uyakhamba omnye ubhuti uyabuka uyasho ukuthi yabona inkuza ngifuna ukukhuluma kodwa iyahluleka ngoba khona nezinto enginazo. Haleluya. Athi sekude sekukhashana esedluleni sathathe shwi noma eselapha ngasemnyango esekendluleni. Wamemeza. Haleluya. Wathi lento yakho ayisebenzisa iyasiza. Kufanele ukusebenzisa akukho. Akukho. Haleluya. Sebhatha uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Haleluya. Obadala ngokukaNkulunkulu ekulungeni, ekulungeni nasebugcweleni beqiniso. Yes, siyalunga singabazalwane. Haleluya. Abazalwane abantu abalungile. Uyazi kuyenzeka esinye isikhathi ngingumzalwane ngingangeneki nje. Angazi hayi ngoba ungasindisiwe sami awungeneki nje. Awunayo ne-friendship nabantu. Awunayo lokuxhumana nabantu. Into yakho nje makusindisa nje wena kuphelile. Haleluya bazalwane awungeneki nje. Mawuthande sawubona kuphelile. Awuxoxi asixoxani bazalwane siyaxoxa sonke. Haleluya. Kukhona intombi esesikhonza la ebandleni lena isindiswe kakhulu izindebona manje sesingufundisi ayinayo inkonzo yomuntu cha ayinayo mawuthande sawubona ukuthi mawufuna uzoxoxisa akafuni akasaxoxe nawe usujabhe siyaxoxa thina siyakhona ngithi siyathandana futhi haleluya haleluya amen bazalwane Ekulungeni nasebungqoleni beqiniso. Hey, ekulungeni nasebungqoleni bani beqiniso. Bakithi nje ngicela kube ngcwele nje ngalandelwa lutho. Haleluya, kukho nje izinto ezingilandelayo ngoba nginjani? Ngingcwele. Ngithi njengoba Abantu. Hey badumisa abantu kudilika izulu. Hey kudilika izulu kudunyiswa. Bashumayela abantu. Kodwa ubungcwele do igama lesivona kukho ubungcwele. Masuthi uyamlandela ubungcwele cha. Hey lezi zinto zihambelana abazalwane. Ubungcwele eceleni, ukushumayela eceleni. Haleluya. Ukudumisa eceleni, ubungcwele ukudumisa eceleni, ubungcwele eceleni. Haleluya bazalwane. Zonke lezi zinto ziyacorresponda ziyalandelana. Angabi iculo nje angeke phela akuzwakali ebadeni. Yebo soba sinendaba neculo lakho kodwa thina sifuna kuwini ubungcwele. Ngilapho ivalo leqala khona. Hey yabaza ukuthi sibe ngcwele bona abantu abasha ubungcwele ayikhona. Kanti akuhambi kahle haleluya. Ngoba ivangeli lini lobungcwele. Haleluya bazalwane. Haleluya. Haleluya. Uthi ngakho lahlani amanga, nikhuluma iqiniso. Hawu Nkosi amanga. Haleluya. Noma sesikhona abanye amanga manje akawalahlile. Noma sekho into yakhe nje amanga into yakhe. Hawu athi lokuzala njalo nje akhuluma into engekho, nje akhuluma into engekho. Haleluya. Fana nalowo mama laba abadala laba olokhuzi o abantu yakudala nisabazi abantu emnyama dayisa izinguli. Ayezajuluka Nkosi yami. Edayisa ehluphekile. Awufika ngikhokhela omkhulu webandla. Afika athi nje awunike ngizobona. Awunikeze phela inyanga ukofika. Haleluya. Lifika indiya labantu uzothuma ingane egayidini. Athi nje umama akekho. Ukhona la. Athi umama akekho. Khuluma mama. Hawu amanga into engafuneki ebazalwane. Kodwa ke uthole abuye lapha athi haleluya haleluya ukhokhele ithi bandla amen. Kodwa ubaleka lidiya. Yeah, yabazalwane uqoqa umnika wathi wenza zonke inkonzo ebandleni asathemba umfundisi uthi hayi nginomkhokheli akilutho akukho lutho. Nani idiya lakhe kube belambile nje lediya. Wena wabanika le mali. Haleluya. Into encane bazalwane ipusha encane. Afika la mkhokho lomkhulu abekisa nje ufawude ngekashayi adumisa ufawude. Kodwa idulu libalekele le. Akusisisona leso. Haleluya. Yathi bazalwane ngento encane nje. Into encane esingayinakile siyolahlwa. Solahlwa ngento encane. Haleluya. Haleluya thamanga kuthiwa yilona lowo ngumakhelwane wakhe. Yilowo nalowo nomakhelwane wakhe. Ngoba ningafuna nje nomakhelwane nobabili. Wayikhuluma kabanzi umfundisi le ndaba ngolwesibili. Ngoba ningafuna nje nomakhelwane wakho. Haleluya. Esinye isikhathi wena uyamthanda umakhelwane usindisiwe. Umakhelwane akafuni lapho ugqobe khona. Haleluya. Izihlahla lezi zakwakhe zomega abaqabuka wena ngapha ngakwakho. Fanele ushanyele phela. Ushanyele uyakhala. Haleluya. Ingulube zapha ngakhe omakhelwane zizothatha ubhatata bakho ziwudle, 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 ziwudle. Kodwa lithi izinonkosi lona lona umakhelwane wakhe. Uyamthanda umakhelwane. Kuyenzeka esinye isikhathi kuvela isidumbu la. Umuntu wokuqala ombiza ubani? Makhelwane. Akaze azokuxoshisa, azokubukisa ukuthi kwenzekalani. Enye into bazalwane ngithanda ukuyikhuluma lento. Iyahlazana lento esinye isikhathi ngapindwe ekhaya. Haleluya bazalwane. Masakuvela isidumbu ngeke kuyoba nenkinga. Haleluya bazalwane. Kuyomisa ukukhala kuthiwa ningakhali nina. Akanime iy'ntuntu zeminyaka. Iy'ntuntu zeminyaka. Iy'ntuntu zeminyaka. Haleluya bazalwane. Hey, ihlazo leli bazalwane. Umisa abantu befuna ukukhala. Ngenxa yokuthi awuqoqile endlini. Haleluya bazalwane. Thula, thula. Hayi khona. Leyo nto leni iyahlaza bazalwane. Sike siyibone kweminye imizi. Manje akakuthule kungakhalwa. Selifikile igama ukuthi ubani akasekho. Kodwa akekuthulwe. Ngenxa yokuthi aqoqiwe. Ufana abantu bebibitheka abantu befuna ukukhala bevale. Wanokothi, wanokothi. Haleluya. Haleluya. Ilona lona umakhelwane wakhe. Hey, lokhu singamalungu komunye komunye. Singamalungu nomakhelwane akithi. Komunye komunye. Thanda njengoba uyithanda ugezile uchophile. Thanda umakhelwane. Haleluya. Esesikhathi nawe ngeke kukusuke nawe nobukhona phela ngoba hey wonke umuntu unento zakhe ezimsukayo. Akusho ukuthi uma ukhona khona azikho izinto ezikusukayo. Nawe nje. Inkosi ikubusise. Siyathukuthela abazalwane. Impela ayi noma ukhona egcwele kanjani. Wonke umuntu nje ekhona nje lapha nakoba zazi kahle. Hey, ekhona kunzima. Hey. Uyabona nje, uyabona uzuyibamba ukuthi Nkosi yami waze ngalingwa. Thina vele siphila ngokuthetha vele. Kodwa ukuthetha kwakho akube ngcwele. Wathetha nje phela uqonga uya phezulu. Haleluya. Kodwa uphinde futhi uyayibona ukuthi ubani, uyayilanda ukuthi ubani. Ngithetha nje ngubani mina ngithethayo. Haleluya. Haleluya. Oh Nkosi yami. Haleluya. Uthi ngabe ngisathanda uthi webaye ngabe seba. Yebo ngithi webaye ngabe eseba. Hayi Nkosi yami. Ngoba abanye abakuyekile ukweba noma sebekholwa. Nkosi yami senibusise. Ye ukweba nje omunye usebenza esitolo lapha kwaSpa. Khona ezinye impahla eshaya kwebedo. Asithi azedlulise zingashaywanga laphayana. Ithi izwi lenkosi owebayo mangabe eseba. Sonto sikole. Ithini izwi lenkosi? Owebayo angabe eseba. Thini? Eseba. Nina ninenkinga nithatha imali zogogo ninganikwa. Haleluya. Ukuthi uyazi lapho ihlala khona baye esikoleni akhiphe noma mthulathi ngoba ugogo engafundile angithi kodwa lithi izwi lenkosi owebayo angabe eseba. Owebayo angabe eseba. Kusho izwi lenkosi angithi. Haleluya. Haleluya bazalwane. Abantu ukweba nje bakuyinto yakhe. Uweba noma sekuphekwa noma sepheka inyama yakho inkonye inyama yebhodweni noma ukhari. Yabona lo khari lo ngoba ulokhu uncinda wena. Ulokhu uyazi umncane masuphakwa. Ngoba uyeba owebaye ongabe eseba. Ah Nkosi. Haleluya. Haleluya. Hey Nkosi yami. Kepha kunako lokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe. Siyasebenza thina ngani ngezandla zethu. Khona sizokwabela kanjani abasweleyo. Hey yabazalwane. Yabona ikhona inkonzo emnandi lapha eyenzeka kuleli bandla. Haleluya bazalwane. Nazi ishuma ziyanakhuzwa nazi yabekwa la. Kuyanikwa. Akekho umuntu ozokweswela ngoba senjani siyanikana. Haleluya. Nazi isikhwama sosizo bagqoka abantu. Hayi ngagqoka nje lodwa. Yey nakuleli viki ushaya ilokelisha nakulezayo ushaya ini ilokelisha. Sigqoka sonke, sigqoka sonke. Hayi bo, abantu. Abanye bagqoka nini laba bantu? Bagqoka nini ngoba siyaphana. Siyaphana, sitontomelana sonke siyatontomela. Bakwixhosa Yabona sonke sitontomele siyafana ngithi. Haleluya. Oh Nkosi yami siyafanana sonke. Hayi tontomela lodwa nje. Haleluya. Haleluya. Amen. Bese siyabela osweleyo. Nokudla bazalwane ukudla. Ukudla asidli ngokufana ngithi. Lapha kuyagcwala ifriji, lapha nje kushaya manager, manager. Labagcolela ngamafriji bathule baqinisele bathule bathi du. Gcwele yakwami ifriji. Yeah, khipha phela. Enye inyama iye lapha kwamakhelwane. Haleluya. Enye inyama iye kumzalwane othile. Hawu yabazalwane akasiyeke ukuncintshana. Haleluya bazalwane. Nalokuthi esinye isikhathi ma ekhaya nje ukufika nje komuntu ekhaya akabe khona into ayitholayo. Mina nje ngiqhashwa nje akubi ngiba nesure ukuthi noma ijuice angaphuma umuntu engadlile. Haleluya. Noma ijuice ayinakhekhe ake siphende nje ake siphameni. Nkosi yami sinibusise. Haleluya. Oh Nkosi yami, haleluya. Uthi makaphume entonyeni wenu lalinye izwe elibolileyo. Hey izwe elibolileyo. Ngoba isikhathi siyalimazana sikhona ebandleni. Haleluya. Umuntu ajijele nje. Umuntu ajijele nje. Uthi hayi bo. Akujijele. Uyabona ujijele umzalwane. Ah kuyabhadla. Ajijele umzalwane. Ujijele nje umuntu omkhulu ukuthemba akuthi bhili. Suzokhona ukuthini ngijijele nguwe. Wathemba thanda usujijele. Ngikhona kuthini ke mina? Haleluya. Khamba lingaphumisheli lodwa linjani elibonile kodwa kuphume izwe linjani elilungele ukuze bavezele umusa bezwayo. Izwe elilungile amazwi ethu abe mnandi ayoliswe ayoliswe amazwi ethu esiwakhiphayo amnandi akhomba umzalwane. Haleluya. Haleluya. Verse 30. Dabisa umoya ongcwele. Enabweba ongcwele kaNkulunkulu enabanga uphawu. Dabisa umoya ongcwele bazalwane. Umoya ongcwele afuna ukudatshukiswa. Lo esikhathi ngidabukisa ngani? Ngifike ngisuke lapha ngaphandle, ngisuke lapha ngizoqamba amanga. Ngithi haleluya, haleluya, ngisindisiwe, ngisindisiwe ngithethelwe izono. Kodwa usipho ukhona le, ngicamba amanga, ukudabukisa lokho. Uyamdabukisa. Uzufakaza uqonda ulithi bana jabula bana hayi washa, hey wasafakaza ubani wazofakaza. Usipho ukhona lo ulindile. Ah, uyamlinda Nkosi yami. Yeye bese nasemdabukisa umoya ungcwele esebanga asabeka ngalo ini uphawu. Kuzoba usuku lokuhlenga. Nkosi omsibusise. Haleluya. Uthi konke okubabayo nentukuthelo nolaka nomsindo intukuthela nani nolaka. Sathukuthela nolaka lukhona nami esikhathi ngibana lulaka. Ulaka lakasibiya ngibekhona nje noma zamsuke zakhe. Haleluya bazalwane. Kube nolaka nje. Kodwa lolaka lakho controller uyazazi ukuthi ubani. Haleluya. Ufuna uzazi ukuthi wena ubani. Unalolaka nje uthi Nkosi yami nalo kodwa nje akuzame ukuthi ngibuye phansi. Ngayikhohlwa ukuthi ngingubani. Haleluya. Intukuthelo nani? Lolaka nomsindo. Yeah, ngiyaqomazela, ngiyaqomazela ngisho ebandleni. Haleluya. Kunomsindo nje. Kuhlekana lesikhathi kuba nomsindo othize ebandleni. Haleluya. Onke jabulele ukuthi hayi, hey, hey ibandla lalapha kuthiwa hayi ibambene. Haleluya. Kumjabulisa lokho. Hayi, athi hayi cha ibambe ngakho. Akavele ngabona mina, ngavele ngabona. Haleluya. Asufuni ini umsindo. Nokuhlambalaza makususwe kini. Nako konke okubi. Uthi masiphathane kahle. Thina siyaphathana njani? Kahle. Siphathana kahle njengabazalwane. Siyathandana futhi. Haleluya. Hayi ungafunani isikolo. Hayi yena bakithi. Athi mina hayi uma kuthize mamqomele angiphiwe. Kodwa uyakholwa. Haleluya. Ube nabantu bakho. Haleluya. Njengabantu abasha nje baba nama-group. Baqamba abo ukuthi hayi ngihamba noba nabafaka ama-cross. Haleluya. Yey, sihambisana sonke siyathandana. Umuntu omusha, umama, ubaba, wonke umuntu senze njani? Siyathandana. Hayi nokungafunani. Haleluya bazalwane. Hayi manje yacika. Uyabazalwane uzohlutshwa kanjani usacikwa ngabanye abantu. Asuka umama uzenza ngathi ukholwa kakhulu. Kenzeka phela asuka ngazathi ukholwa kakhulu lo mama lo. Cha, yebazalwane senze njani? Siyathandana sonke. Singabangani nje sonke. Haleluya. Mina wonke umuntu uyafitha ngisamama ngibe nomngani. Wonke umuntu mina nje yabona umzala ngifuna ukuba umzala nje ohlekisa wonke umuntu. Bakunabantu bakho bakhethayo. Kwi-status zenu. Haleluya bazalwane. Haleluya. Haleluya. Uthi masiphathane ngoku sihawukelana. Hey bakithi sihawukelana sithethelelana. Hayi amagqubu eminyaka. Uthi ubani uyozabonana. Ayozobana akabe manje ngixolele mina. Keza ngigcobane ngihlale nje umnyaka iminyaka noma mibili ngithathe ngingakhulumisani. Uma ngangithela bakithi inzima le ndaba yokuxolelana yokuthethelelana ngoba uma ungenile ayi ngathi sekathethelelwana ekuba nzima uzukhala nje inyembezi bese khathi uyathethelela sinaka kanjalo ebazalwane bese uyathethelela. Nkosi omsinibusise. Haleluya. Siyathethelelana. Njengalokho noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu nathi sathethelelwa. Haleluya. Haleluya. Izono zethu zaziziphi senze njani? Sathethelelwa. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Ake ngime nje lapho egameni kaJesu ukuthi mase nimzwile. Ah Nkosi yami seyizwa lento. Hey uyalizwa ushintsho empilweni. Ah uyamuzwa ukuthi awusekhona. Uyayizwa lento ubumnandi bayo. Iyaphila lento. Haleluya bazalwane. Hey inamandla lento. Uyakuyezwa ukuthi hayi khona into engenile. Mase ngimzwile. Hey uyamuzwa. Awu Nkosi yami bese yenza intando yakho bese kuyenzeka kuba mnandi empilweni yakho. Haleluya. Bese yabuza ubumnandi bevangeli. Kodwa uma usashiya ivangeli ngeke uyizwe lento. Yey izokugqeja lento lobumnandi ukuhlala uhlalela uJesu. Haleluya. Ngoba kumnandi ukuhlala. Yey mnandi ukuhlala yazi ke uJesu ukuhlala. Uhlalela nje uJesu uyizwe ukuthi ngihleli. Haleluya. Izwa kuwona khona ukuthi hayi ngihleli mina kuJesu. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane ngicela ubaba uManqele ezosikhulekela egameni likaJesu. Abayokhuleka.